Do you believe ukuthi ngomhla ka14 ngempela kufanele azakuthengela igift ukuze ubone ukuthi uyangithanda? And uma ungayithola ngizophatheka kanjani? Be honest. Be honest, because maybe ukulalele, and be honest. Ungabi sewuthi wena angeke ngiphatheke kabi mina ngiright, uyazi kahle ukuthi ulimele ngaphakathi. Is there black life TV? Ake ngibele ngithi asigijimeni siye kwi topic namhlanje. The topic for today is, do you believe ukuthi umuntu akakhombisa uthando ngeValentine's Day? Njengoba siya ku Valentine's Day, do you believe ukuthi ukuze akukhombisa ukuthi uyakuthanda kufanele akuthengele igift? Because uma sibheka ngala ngasohlangothini le crime, bazoboshwa insizwa kakhulu, zizoboshwa eziningi. Ziboshela ukuthi zizohamba ziyozama ukuntshontsha, zizama ukuzojabulisa umuntu wakhe endlini. Bese kwi lockdown abanamali, abasebenza abantu, but manje kunalaba bafana bama GTI abama Golf 7. Bayoqhamuka sebenama gift amakhulu bezonika umuntu wakho, mayinika umuntu wakho wena onganalutho, uqhamuka ungamnika ngalutho. Do you believe ukuthi uthando kufanele ukukhombisa ngomhla ka14? Or why is it so special ukuthi ngomhla ka14 kube uwena othenga igift, and le gift kufanele ithenge umuntu wesilisa yini noma kufanele ithenge umuntu wesifazane? So ngifuna la sibe fair, ungakhulumi just for ukuthi ufuna ukukhuluma nje ukhehlelezi. Let's just be fair guys, 50-50. Igift kufanele ngempela mangayithenganga ungaphatheka kabi yini? Unabangani bakho ni u5, bonke labangani bakho bo4 batholile igift, wena uyithola ngeyakho. Hayi ngokuthi kanjani shem ebenganayo imali, but mabembuka umuntu wakho bambuka as umuntu onemali, but wagcina ungayitholanga igift, uphatheka kabi ngalokho. Kufanele wenze njani umuntu wakho makukuthi akanayo imali yokuthenga igift? Kufanele enze njani? So ake sikhulume ngomhla ka14. Let's prepare it. Njengamanje sinenkinga la, kunabantu abamincile, abanye bazoyibulala, eyibulala ukuthi umuntu amanginamali yokuthi ngimthengele igift. Do you believe ukuthi ngomhla ka14 ngempela kufanele azakuthengela igift ukuze ubone ukuthi uyangithanda? And uma ungayithola ngizophatheka kanjani? Be honest. Be honest, because maybe ukulalele, and be honest. Ungabi sewuthi wena angeke ngiphatheke kabi mina ngiright, uyazi kahle ukuthi ulimele ngaphakathi. La sikhuluma inkinga zethu. You are allowed ukuthi ube anonymous. 0659337172 0659337172. This is Vuma 103 uhleli nodokotela uKhehlelezi, the healing hour. Sikhathi sethu njengamanje is 28 minutes before 5 o'clock ekseni kuLwesibili. It is the Tuesday, the 9th of Feb. We just left with let me just say 5 days to go. On Sundays, yeah, shabafethu wonke umuntu obeshanga edolo phansi kuqa elethi imbali, abanye bazobe surprise ngeimoto, abanye benikwa imizi emisha, abanye bazobe propose amaringi, abanye kanti bazowaliwa. Uzothi ngasho khona kuyothiwa it's over. It's over. It's too late. It's over. Khona bazobanjwa bechitha, abanye bazobanjwa. Ujubjubu uqale phansi bafowethu, uzobe phithizela. Ngizwile nje kuthiwa ujubjubu uqashe ngisho kune crew yabantu abawu100 abenza nje umsebenzi kaJubjubu, ama reality show izobe ihamba isakazwa lento. Mayibabo wena wabanjwe entombini yothi nje ukuqe phansi usathi yomsurprise ngeimbali, ziyosaphazeke emgwaqweni imbali, ubaleka ngejubani uyosithela. Uzwile ngithi sikhumbuzo hayi uyiphathe kahleke. Hayi impela kuyogejinywa madoda, niphathe kahle wonke umuntu nje indoors. Mina ngiyafisa nje ukuthi ngomhla ka13 ubaba uCyril avelenze nje immediate athi lockdown wonke umuntu endlini, save money. Ngomhla ka14 nje ngomhla ka13 athi zonke with immediate effect wonke umuntu endlini, kuze siyibone kahle lento. Ake sizwe ama voice note utathini laphana. Besithola ingoma yethu lapha Valenine Dion ethi Call the Man. Mawufuna ukuyidlala ungayithola, uyitholele nje ingoma yakho emnandi kakhulu. Ake sizwe ukuthi uthini lo. Ashu dokotela uHappiness Mnguni lo. Cha mina mkhulu angifuni uqamba manga. Ngizophatheka kabi. Kuma ngiphatheka kabi. Ngoba mina ubaba wami akasebenzi, so nje angilindela ngalutho. Engakulindela nje kuphela ukuthi angithethe uyangithanda, kuyobe kwanele lokho. Mkhulu angifuni uqamba manga. Thank you for ukuba honest this time. Kwazi kabuhlungu. Yebo, igift ngayilindela, kodwa impilo esiphilayo mina
nomuntu wamanje sikwazi ukuthi ngiphile impilo enjani benganawo amandla ukuthi abe ayenze igift ayikho inkinga singaphila impilo ibe isinormal nje siphila mina mawuthi nginamandla ukuthi nginikeze umuntu wami ngamthengela igift ukuthi naye ajabula kusukuthi fanele kube uyo othenga igift nami nalo lelo right ukuthi ngimthengele ukuthi igift ukuthi happy Valentine's Day sithandwa sami. Wow, Mama Pinky siyakuzwa njalo. Yeah. Thank you. Dokotela, hayi mina ngeke anginandaba no Valentine. Uzozangijekisa ngeValentine uthando kade ehlula zonke lezi zinsuku ngoba yini. Into engiyilindele mina i-birthday yami ukuthi atshengise ukuthi cha uyangizanda ngosuku lami lokuzalwa. Ngikholele ekuthenini usuku olubalekile ukudlula zonke emhlabeni i-birthday yami. The rest nje hayi ngeke ngiyabonga mina. Ngeke uhlule ngokungithanda sonke lesikhathi songithanda ngosuku olulodwa ngoba kwenze njani. Ngiyabonga. Anonymous lo nentshanga. Ngeke we anonymous sengikubambile sengiyazi ukuthi ubani ngizosho futhi before ishow iphele ngizosho. Sawubona dokotela. Ngiyabingelela kakhulu emoyeni kwiVuma FM 103 station isithandayo kakhulu. Kolamuhla ngothi ngithi mina iphilile mkhulungo. Igift yangomhla ka14 February. Ngiyinikile. Ayisho lutho. Ayichazi lutho. Igift ebalekile othandweni yokukhombisa umuntu ukuthi umthanda kangakanani ingalelanga umtshela ukuthi uyamthanda leyo gift ibaleke kakhulu le yangomhla ka14 is just a waste nje ngoba uzothenga imbali leyo mbali uzoyibuka ngehlo ayintshinge lapha lizokudlula isikhathi sayo kanti le owamnikeza yona ngosuku lokuqala umtshela ukuthi umbona umtshela ukuthi uyamthanda iyohlala inguna phakade enhlizweni. Ngiyabonga ukukhuluma nogcina wakahlophe ngiseKhehlelezi entukusweni kwajabula. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Guys, ziboshiwe impela sibheke khona kuValentine asaze I wonder ukuthi wena uyomthengelani and I wonder ukuthi wena uzothengelwani. Happy birthday kulabo abazalwa namhlanje nabazalwa kusasa. Happy birthday. Wow, Magalilita is one of those nabo abazalwayo einsukwini sithi happy birthday in advance. Laphana kungenzeka ngikhohle Nkosi yami eyiphela mina ngiyakhohla. Bese ngena enkingeni bese kuthiwa yakhohliwe. Happy birthday though. Sibonge kakhulu laphana isikhathi sethu sigijima laphana ku 19 minutes before 5 o'clock ekseni. Sikhuluma ngeValentine, sikhuluma ukuthi wena uma ungathengelwanga uzophatheka kanjani and ubani ofanele athenge. Ake nisibe fair but mina ngithema ngenze research yami ngithola ukuthi abantu besilisa isikhathi esiningi ibona abathenga Nkosi yami bethengela abantu babo and that is wrong guys. Abantu ofanele bathenge, both parties must buy. Into esihlala siyibona ke hlala sibona la kuma status zobona sekusurprise wana umuntu wesilisa surprise. Hey ngoba Nkosi yami basimele laba bana bamafrodi basiminqise kabi Nkosi yami uzobona besurprise ngeimoto vele ubona ukuthi imoto ayilutho bekanti enye into bafethu kusuke ukupromote. To be honest with you umuntu usuke eyipromotela uMercedes noma eyipromotela ukuthi vele athathe kaguqe phansi nawe uyolala ugula ukuthi wakho umuntu awumthengelanga lutho kanti umfana uyayipromotela nje uyipromotela imoto baya actor le hey wena Ngiyanipholisa njalo bafowethu ningaze niphathe kabi niyontshontsha ngoba Westville akho right Simonyo nothatha ama chance lezo zo2 ziqala ispecial sakhona hamba uyithengela ngoba kungenzeka ukuthi sebenzise lezo yiwasho uyithole sowuthengelwa nawe umuntu wakhe sekuthengela uthola ukuthi na 10 years akaza kuthengela akaza athi happy Valentine's Day kanti ke madoda expectani bogayi bafowethu ayikho into ejabulisa umuntu wesilisa njengokuthi umthengele igift ngoba usuke ngalindele bafowethu isikhathi esiningi yibona ukuthiwa mabathenge but mawungamthengela nje Nkosi yami ngiyabancengela Nkosi yami ngiyabancengela njengamanje ake sigijime siyencingweni zethu lapha na 086110 300 086110 The question is wena mawungathengelwanga ungaphatheka kanjani angibuza umuntu wesifazana kuphela ngibuza nomuntu wesilisa ukuthi wena ngeValentine's Day mawungathengelwanga ungayiphatheka kanjani kanti ke futhi iValentine kuwena ibalekile yini is it usuku lo ofanele ubonise khona umuntu wakho ukuthi uyamthanda or what khuluma nami ngizwe ukuthi wena 086110 300 ake ngiye ngingweni zami ngibone laphana ukuthi bathini abantu. Vuma sawubona. Hello. Yes my brother kunjani? Phila dokotela. I'm also good my brother ngithanda leso smile onginika sona ngikuthanda ngothando lwelove yezwa. Phila dokotela ke. Arkeli uyaphila my brother? Ngiyaphila fo. Thanke Khehlelezi amaKhehle uthini namhlanje ngale Valentine ekhulunywa ngayo uthini usibuthi ukuthi uzokuthengelana?
ngithi mina dokotela into engangijabulisa dokotela imali dokotela. Arkheli imali. Oh imali ngoba yathenga uJesu. So ufuna umuntu Imali dokotela lenza zonke izinto oyidinga empilweni. Yeah, that's true that. Yeah. Ufuna ukuthi umuntu wakho akunike malini? Noma imalini nje angayithanda dokotela. Ngeke uthi noma imalini ngoba mawuthe imali nje uzokunika u20 bese uphatheka kabi kodwa imali leyo. Lalela njengamanje ukulalela mfethu umuntu wakho ufuna kunike malini? Hayi dokotela ngumnqubela umuntu dokotela ngoba nami ngizomgaya ngemali dokotela. Engijabulisa dokotela. Uphile social ami nje ube right Arkheli uyezwa? Ngiyabonga dokotela. Thank you. Right isigijima kakhulu lapha nagijima ku fast lane. Uma sekukhala lezi insimbi kusuke sekushubile ngempela. Usuke sekudinga indoda ukuthi ithandazele igift. Wonke umuntu umthandazo wethu ukwegift ukuthi Sunday yini engizoyithola. Mina ke ngizothola ama gift amaningi because it will be on Sunday. Abazalwane bonke bazobe khona. I'm expecting more gifts and more gifts and more gifts. Phela nami ngiyophatheka kabi ngeke ngishumayele lelo langa ukuthi nina vela ayikho lento yeni. Yini inkinga yeni nina? Ngihlula nje ukuthi nje nibuye nje nithengele umkhulu noma isikorokoro yani. Yadlala ingane zami ningaze ningeze esontweni nithemba ukuthi nisaba ukuthi ukumkhulu uthe ufuna igift. No. It comes from your heart. Mawunganakho unakho ngelinye ilanga uyoba nakho umthengele umkhulu. Who knows, maybe mina ngizobe nginithengele something nonke. Mawungekho esontweni uyoluza ke. Usuka badoda 0861010 300 0861010 300 0861010 ngifonele ungitshela ukuthi wena uzophatheka kanjani and what are your expectations ngeValentine. Maybe umuntu wakho ukulalele uzobe sesale sethatha lapha bhale phansi uexpecte ini. Vuma sawubona. Ngiyakuzwa uyahleba nje lapho sesinizwile. Yebo njani? Ngiyasithanda leso smile my sister. Uyaphila? Salute. Actually mina mkhulu. Waze wachameka Vuma waze wakitazeka Nkosi yami. Nkosi mbani lo kitaza eceleni? Cha ngihleli necolleague yami. Umtshela icolleague ukuthi ngithanda ngothando likabani? Lokalawo. Thank you my sister. Right uthini wakho umbuzo? Ngicela mina ngikhona into engizoyisho nje ukuthi on this Valentine I'm not expecting anything from umuntu wami because of every day it's Valentine's to us. Wow. Put pressure on him ukuthi angithengele into, but I would also offer something kuye. It's not always ukuthi kumele kube ngabo abathengi or kube abantu besilisa abathenga izinto. I understand, but then to us it's always Valentine. I would just say abantu besifazane bangafaki pressure go baba. Those people bathwele kanzima, good people. Sikhuluma noba nokuphi sisi? Khuluma no Azole Khawuthimville. Azole uyidlisile team kodwa. Okay. Okay. Uyidlisile kodwa. Uyidlisile team. Phela okay ba expectile. No, but then it's not fair uba honest And actually team. Ayi, ngiyabonga Azola uphile nje my sister. Have a nice day. Ngithanda ngothando lapha emsebenzini nikuphi emsebenzini kuphi? Sise DRD mine. Okay, siswami nibe kahle nje umgodi unganiweli ungavela ubhodlokele kunina lapho uyezwa? Control room all in order. Alpha Bravo Sierra Delta. Alpha kuthengo yakhe mkhulu. Yes, thank you ngiyandithanda lapho ngiyandithanda niyezwa? Siyabona nje sikubukile nje la escreenini. Ngenzani manje ngenzani anishoni ngenzani? Nathi siyakuthanda siyabona. Yaphithizela siyabonga siswami ngiyabonga kakhulu lapha nabathi baseyimayini bangibamba baseyimayini. Hey madoda lwazolwa nenhlanhla uhlelo lami lulalelwa abantu abasemgodini babhize control room lapha bayangicontrola. Alright 0861010 300 0861010 300 ake usho wena ukuthi uthini uthusisa lapha no bafowethu ningawari this year sithi impela siniphumzile kanti why kufanele kuhlale njalo kubo guy nani madoda ake nikhulumele ingane
ningakhalifa embelekweni ake nikhulumele masosha nani nithini ngabo labo sisi ngoba hey angathi impela ayibona abalindele ukuthi nanithenge kanti nani expectile yini uthola insizwe yenye ithi mina since ngaboshwa ngomhla ka14 ngangithi ngiyozamela umuntu wami inkosi yami ngoba ngabona ukuthi umuntu engicomputer naye unzima kakhulu umuntu engicomputer naye ucomputer nomuntu vele okunemali kanti ke nginitshele njalo abanye akanamali umuntu usuke boostwa abantu bakubo thola ukuthi abazali bakhe bamenzela yonke into akabazi ubunzima yey asingayi lapho 08610300 sawona siyaphila bhuti wami unciphise nje umsakazo esayidini uyaphila Uyaphila nazo ke mfowethu uthini kimi the next surprise siyenze ukuthi umuntu ngamthengele esephile something that is a nice surprise. Oh usho ukuthi ungamthengele beexpectile kodwa umthengele kodwa hey in other ways indirect nawe uyacela ukuthi ngicela ningithengele kodwa ngiexpectile So ukuthi umuntu mekade angithi naye bonke ba expectile ukuthi bazothola something ama surprise. So mina eyami surprise ukuthi ngimi surprise ukuthi ngingathengeli lutho ngesikhathi ayidlisa lo baba ngathi uphila Khehlelezi uyezwa ayilo baba uyidlisile Dlisile Khehlelezi team uthi no ngiyavele ngimsurprise wami ukuthi ngathengi lutho nikhumbuleke ukuthi you can also go lapha FM ekhemisi kaKhehlelezi uyobheka ukuthi yini ongamtholelayo nokungenzeka ukuthi kade wayefuna uSlay Queen kade wayefuna ubaba kaMagic kade wayefuna izinto kodwa akakwazi ukuyothenga bafowethu you don't have to ukuthi uyothenga imoto uziyothenga kanti osisi futhi ningabathengela nelanjare kuthiwa ilanjare ilanja ngrale khona lokho kodwa nizwile ngiyanizama bosisi igama ngilazi kodwa khona lokho langjare khona lokho nibe niyezwa njalo bobhuti niye esitolo ka Pick n Pay nifike nithi nizofuna ulangjare noma niye lapha ka Shoprite sizofuna ulangjare niyofika ka nifike nifuna ulangjare ziyasha kuya ukuthi usize womuntu wakho ungakanani asazi ke makuthi isidudla kakhulu ka Shoprite abanayo ulangjare isidudla sifuna laba medium ya nimthenge nje ulangjare ebese uthenga icream uthi mawufika lapha bese uyaba romantic ubese umbhika ngocream uvela surprise umthele ngocream hawo ziyasha lapha na Vuma sawubona siyaphila Khehlelezi kunjani yeah Ayina mkhulu ngikholela nje into azule leyathi khuluma esiqaleni esivele eValentine ngilebeza ezidinga yabona yeah ngiyayibona leyo nto yeah ngikho nje kahle into esifuthayo ukukwa ukubuya necomputer nje into yabuyise yeah computer nkosi yami hayi ngiyabonga mkhulu nawe yakhulu kubona bongani lapha endlini Thank Khehle uphile nje Khehlelezi uyezwa Alright mfowethu uthi yena mina nami Valentine angikholela ukuthi kufanele kube into yomhla ka14 kodwa ke usungamani ukwenze lokho bafowethu asigijimeni kakhulu lapha nikhumbuleke ukuthi special sikhona eGoli kuma distributors sikhona special lapha eGoli 379 Brigitani Street eSoweto kanti ungafona lana sinawo amadoda ahlale esendleleni amadoda ahlale esemgwaqweni ispecial siyaqala from 11 to mhla ka13 lalela mangisho kanjalo mangithi mhla from 11 to 13 there is a number kulabo baseGoli engizokunika yona le number iyona kuphela ene special eGoli from ngomhla ka11 kuya kumhla ka13 ngicela ubhale phansi kulabo abaseGoli useGoli noma ukuphi around Joburg ispecial sesiqalile from umhla ka11 njengoba namhlanje kumhla ka9 10 11 phambi kwakusasa siqalile ispecial kusukile ukushisa lo muntu uzogijima azoyideliver straight into impahla yakho endlini ubese uyayirepisha kahle uyifake nelanjare phakathi igama sengilizwile kahle lanjare ufake khona phakathi kanti ke nabase Kruger Stop abase Val abase Carltonville abase kuyo yonke le ndawo gijima njengamanje uthathe ipen nepaper ubhale le number kusukile ukushisa bafowethu thengela umuntu wakho kanti ke yazi mawumthengela lezi zinto ufana nomuntu ocabangayo in fact uya investor life yakhe
ukuthi ngikufisela impilo ende. Bhala le number 07211999571 07211999571 07211999571. Inamba lena yomuntu oseKrugersdorp, oseVaal, oseCarltonville, kuyo yonke indawo. Uqina igama lakhe, ungamthinta nje laphana kule number ethi 07211999571. Bonke abasegoli, kanti ke nayi le ndoda ehlala igijima up and down, indoda eGolf 7. Usikhumbuzo uzogijima naye akusize. Bonke abantu abasegoli maphethelo uzogijima akusize la ukhona. Thathi number nayi igoli lonke 07081 380 2201 081 380 2201 081 3802201. Indoda ezokusiza nje ngokusheshsha ngokukhulu ukuphuthuma uzokusiza as from umhla ka 11 kuya lapha kumhla ka 13. Indoda nje ekhona e-studio nayo ithi impela izotshela abantu ukuthi uyazenza izinto izogijima nje indoda ifike eqathatha lapho khona kuyo yonke igoli limaphethelo enikhona. Kanti ke ePitoli nikhumbule ukuthi phezulu ePitoli lapha eCBD ikhona ikhemisi kaKhehlelezi. Angakakhulumi ngendaba especial ePitoli, ngisakhuluma nje ngokuthi ngomhla ka 13 of which it's gonna be on Friday. Special sikhona ungahamba kuyo line ePitoli. Hayi ama products wonke ngipostile ukuthi amapha ama products akhona lapha nazobe specialini Valentine. Kanti kusasa ke ngeke ngimemezele ukuthi sinehlelo lusha lwethu esesilifakile njalo ngama Wednesday sitholelana ama partner. Lalela igame yethu soyidlala kanjani. Every Wednesday hlala nepen nephepha siswami bhuti wami, hlala nepen nephepha. What you do is uyafona bhuti uthi mina ngiyindoda ene 6 pack noma ngine 4 pack. Ngine 4 pack u2 pack waqedwa utshwala. Then ngiyindoda ene smile esihle, ngimnyama ngokwebala, ngine smile, ngithi mase ngiphuzile ngiyamshaya umuntu wesifazane, angimshaya ngemassage nje yabo. Gimbambi ngimthi inamba yami it bogel nithathe nani bese uyasho ukuthi ngumuntu othi ngama Valentine ngimthengele umuntu wami ama gift bese uthatha inamba bese ngixhumana nonke esayidini. Ukhumbuleke ukuthi yonke into enizoyithatha ama number ozowathatha asixhumene thina siyivuma FM, asixhumene nani inihlangane la sithi siyabashadisa njalo ngolesithathu siyabashadisa abantu. Kanti nobosisi bazofona kusasa asho ukuthi mina ngusisi oyihambela ngeX3 yakhe imoto, but ngiyamthanda umfana kanje nginezinto zami kodwa nje ngithanda umfana onothando, ngifuna umfana onothando. uNkulunkulu ngibusile ngayo yonke into wancisha ukuthi ngithola umuntu. Sasa siyabashadisa, ningakhohlwa uhlelo lumnandi kusasa. Ulungisa ipen nephepha, uzoyithatha nje inamba zabo boy ndabo girl eziningi ebese uyaqhatheka emntwini wakho. Ningangizonti ke bosisi nibagada abantu beni bangabhali inamba kusasa ngoba kushubile. Wednesday kusuke kushube ngempela. Asazi uzola Ntuli uthandizi uyahleka, asazi khona bayibhala bebelele ngaphansi kwengubo bethi ayibhala umntazi ukuthi mayifike eofficeini ngiyamfonela uguy ngithi hey ngizwile ukuthi ushoda ngepartner. Is there black light?